Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda okubingelelayo ndlalifa yezulu. Yithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu sigcinile. Siyakwazi ukuthi siphinde sihlangane namhlanje ngosuku lokuqala lweviki ngokwethu thina abantu. Olokuqala lweviki kwakuyi-Sunday. Sesajwayela ukuthi sithi olokuqala ngoba kuqalwa namhlanje ukusebenza abasebenzayo. Kodwa nje-ke siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Kakhulu ngibonga ukuthi sibonane laphaya emafakatini nabaningi basekhaya lezwi ebesingazani, sazana ngama-voice noma sazane-ke ngendlela yokuxhumana ngayo WhatsApp, kodwa njengamanje abanye sengiyabazi. Kodwa phela ningixolele nazi bazalwane ukuthi ngeke ngikwazi ukuthi nazi nonke ningene ekhanda ngesikhathi esisodwa. Ngoba nese ngibajwayele ku-WhatsApp, mase ngibona ubuso ngoba phela umuntu uyazakhela ubuso bakhe, uyabona ukuthi hhayi kuphambene nalento obuyicabanga. Kodwa-ke ngaphezu kwakho konke sibonga uNkulunkulu wethu osithandayo. Ngesonto elidlule ngoLwesihlanu ngikhulume ngokupenda imilomo, ukuqhuma iy'nwele, amashiya adwetshiwe, iy'nkopho ezengeziwe. Babaleke ngasho futhi ngathi kubuye baphuma abantu. Yazi kuphuma abantu abaningi kanjani over i-weekend? Bakhishwa yini? Ngoba bagcwalisa izwi ngey'khathi zokugcina abantu bayoba ngabazithandayo. Athi umpostoli Paul kuTimotheyu, shumayela kwisikhathi ngeso, ngoba seza isikhathi lapho abantu bezozifunela abafundisi njengokubajwa kwey'ndlebe zabo. Yilokho okwenzakalayo njengamanje. Kodwa-ke ngeke mina ukukhuluma iqiniso. Hhayi, ngeke ngoba anilona ibandla lami. Bayahlupheka befundisa abanamabandla abo ngoba bayasaba ukukhuluma iqiniso ngoba abazalwane bazohamba abesengaholi noma ngabe sakuthola okweshumi. Yabona nje mina ngizolikhuluma iqiniso ngoba nilona ibandla lami, niyibandla likaJesu. So kokuyongijabulisa kakhulu ukuthi ulenze izwi ungene ezulwini. Kuyongilimaza ukuthi ngigodle iqiniso ngoba ngifuna igruphu ibe ningi. No, akuhambi kanjalo. Ngisho kungasala igruphu eyodwa ibe nabantu abawu-10. Uma la bantu bezulwini bangcono kunalo 6,300. Bangcono ngendlela emangalisayo. So hhayi, iqiniso uNkulunkulu uma ethi ngilikhulume ngizolikhuluma. Ngoba engikukhulumayo ukufika ngaleso sikhathi umoya ongcwele wambona. Hhayi, ngizolikhuluma nje. Kade kwenzeka nje emafakatini. Kwenzekile emafakatini. Kusazokwenzeka noma ikuphi la uNkulunkulu ethanda khona ukukhuluma into afisa ukuyikhuluma kubulungisa ibandla lakhe. Ngasho ngathi, nakho-ke sengiqale le nto le. Bayahamba abantu, hhayi baphumile. Kodwa ngiyababonga abamlalelayo uNkulunkulu abaletha abantu. Ngiyababonga ngendlela emangalisayo, ngiyabonga. uNkulunkulu anibusise, niqhubeke ningapheli amandla. Ukhumbule phela ukuthi baningi ababiziwe kodwa bayingcosana abakhethiwe. Out of 100, mhlawumbe abantu abawu-5 kuphela abakhethiwe. So wena keep on bringing people ekhaya lezwi. Bring them on. Balethe ekhaya lezwi. Bazophuma bangayidalelwanga inkazimulo. Futhi baphuma bayidalelwe kodwa bedidekile bazobuya. Hhayi, bazobuya. Mina ngibekile i-protection yasekhaya lezwi. Sengizwe iy'tori ey'ningi abantu abanele ukuphuma ekhaya lezwi bese kuba nezinto ezivelayo ngoba i-protection ayisekho, umbrella is. Hhayi, mina ngizolibeka nje iqiniso. Ukuba khona kwakhe ekhaya lezwi uvikelekile nomndeni wakho. Ubalalela abazalwane befakazi. Awuvikelekile wedwa nomndeni wakho ongekho ekhaya lezwi uyavikeleka ngoba unisekhaya lezwi. Phuma-ke. Asidluleke lapho. Asidlule. Bengixoxa nje ngoba ngiyanithanda bazalwane. Ngiyanithanda
ngendlela emangalisayo ngothando likaKristu ngiyanithanda. uKristu wawenza-ke umsebenzi wasifela esiphambanweni ngoba esithanda. Mina sofuna nginithandele ukuthi nginise ezulwini, nginitshele iqiniso. Uzongizonda mawuthanda ukungizonda, kodwa mawungizondela iqiniso ngiyabonga mina. Sizovula-ke amabhayibheli ethu, ngizophinda ngixolise. Khona bangitshelile ukuthi ngathi Jeremiya 17. Ngicela ningixolele nje bazalwane. Iminyaka yami isihambile, ayona isihambile. Ukukhohlwa kukhona, nokudideka kukhona. Ngiyacela ningixolele. Sidila ngoJohn 17, hayi uJeremiya. So ngiyacela nje ningixolele bakithi, ningixolele nje. Ngiyacela ningithethelele kudideka ulimi. Ukuthi ngalijwayela kakhulu leli vesi uJeremiya 17 uvesi 7 kuya ku-8 noma uvesi 5 kuya ku-8 novesi 10 wakhona. Ngiyawathanda lawo mavesi kuJeremiya, ngiyawathanda kakhulu. So manje makuno-17 nje kimina ziya laphaya kuJeremiya, kanti iphutha lelo. Sikhuluma ngoJohn chapter 17, sifunda uvesi 20 no-21. Ake ngiguqe, ngithobe phambi kwenkosi yamakhosi uJesu Kristu waseNazaretha. Wayiguqa yena mayikhuleka, ekhuluma nobaba wakhe. Yini thina singaguqi? Ubeka amadolo abuhlungu, ubeke lokhu. Yazi ukuthi mina ngakutshela abantu abebengaguqi, abanele baguqa baphiliswa. Wena ulokhu ubeka amadolo awo-ke uzophiliswa kanjani? Hayi, angidlule lapha, ake siye emkhulekweni. Baba wethu ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Sibonga uthando osithande ngalo olungavamile. Uqinisile Nkosi mawuthi baningi ababiziwe bayingcosana abakhethiwe. Sibonga ukuba kulaba abakhethiwe. Sisize Nkosi sikwenze kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwethu, ukuze kube kuhle ukungena kwethu ekhaya ezulwini. Ngoba uma senze njalo ngeke sizisole. Sisize Nkosi siqinisekise. Sisize moya kaNkulunkulu, moya ongcwele, moya kaBaba. Ngiyathoba. Siyabonga. Iba nathi kule nkonzo, ukhuluma uzambule. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngabe ngenza iphutha, ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi angikhumbuze. Siyabonga kakhulu eMafakadini. Siyabonga ebranchini ebizwa ngokuthi Full Salvation of Christ. Siyabonga kakhulu, siphatheke kahle ngendlela emangalisayo. Babememile, abantu bebaningi. Kukhona ibranch yasoThongathi, kukhona ibranch yaseBhamshela, kukhona abasuka ko Underberg Bulwer. Babe khona abantu. Ngizwa kuthiwa neBergville yayikhona. Hawu, umfundisi waseBergville wazwahamba ngambonanga. Hawu kodwa mama Mashabalala, ngeke ngisho lutho-ke nokho. Ngiyabonga ukuthi wawukhona. Nomama uHlombe, ibinini engizwile ukuthi nani khona. uNkulunkulu anibusise kakhulu. So babefikile abantu. Sibonge kakhulu umama uZondi, okuyena ophethe leli gatsha laseMafakadini, nabambisene nabo abavangeli bakhe phansi kwakhe, obaba uMnikathi noThobile. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Yafika ibranch yaseTaylors ehamba nobaba uNdlovu, yafika ibranch yaseWillow ehamba nobaba uZulu. Siyabonga kakhulu ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu anibusise. Angazi noma khona ibranch enye yafika engasayibalanga, kodwa kwenzeka lokho engikucelile. Ngathi ngiyafisa siqale manje sikhonzeleni emahholo, ama-branch agrupwe, ngoba kuthanda ukuthi kusinde ama-branch mayisengaphezulu kwey'nyanga okufanele nginivakashele ngazo. Kusho ukuthi kuzoke kuphele unyaka noma emibili, mhlambe nemithathu ngokuya phambili, ngingakaze ngifike nje ebranchini ngenxa yobukhulu bomsebenzi. Kodwa-ke akakafiki lapho. Ngiyeza kunina, ngikholwa ukuthi ngizonibona nonke kulo nyaka. Uma inkosi ingakangilandi, isangigcinile, nebandla lingakahlwithwa, sizofika.
Kodwa siyabonga kakhulu, siphatheke kahle ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu abe nani. NaseGoli saphatheka kahle eKatlehong. Nisiphatha kahle, siyabonga. Nifunde amaHebheru 6 verse 10. Ilelo zwi engipha lona libe isibusiso kunina. Asifundeke ngokaJohn chapter 17 verse 20 and 21. Angiceleli laba bodwa kepha nalabo abakholwa yimi ngezwi labo, verse 21, ukuba bonke babe munye njengalokhu wena baba ukimi nami ngikuwe, ukuba nabo babe kuthina ukuze izwe likholwe ukuthi wena ungithumile. Sisakhuluma ngabo ubunye bangcwele. Ekukhulumeni kwethu ngobunye sahamba sathola ukukhuthazwa okulaphaya kwekaPetro wesibili uverse 10 no-11 owathi, ngakho-ke bazalwane, khuthalelani kakhulu ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu, ngokuba uma nenze lokho anisoze nakhubeka. Uma nje wena wenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho, ungenzi nje kuphela, ukhuthale. Angazi ukukhuthala ngizokuchaza ngithini, lithi ngeke wakhubeka. So kusho ukuthi abantu abakhubekayo, abakhuthele, kukhubeka amavila, abakhuthele emthandazweni, esizwile ukuthi umkhuleko uyinhliziyo, abakhuthele ezwini, esizwile ukuthi izwi liyikhontene e-oxygen, abakhuthele ezwini elenza umuntu kukhule ukukholwa kwakhe, ngoba asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Ofethu sihamba nge-oxygen, iyona esiphilisayo. Asihambi ngokubona, sihamba ngokukholwa. Ngakho-ke bekuyokusiza mntakababa, uhlale ezwini ukuze uthole i-oxygen, bese ukukholwa kwakho kuyakhuphuka, ukholwe. Bese inhliziyo yakho isebenza kahle ewumkhuleko. Uthi uma ukhuleka wenze njani? Uphendulwe. Sikufundile lokho emafakatini. Ngakho-ke ngiyanicela, ngiyanincenga, khuthalelani kakhulu, hhayi kancane, ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwenu, ngoba uma nenza lokho anisoze nakhubeka. Verse 11, ngokuba ngokwenza njalo niyakuphiwa ngokwengcebo ukungena embusweni waphakade weNkosi yethu uJesu Kristu. Sibuyele-ke kulama vesi angenhla kuyo le ncwadi. Uverse 3 othi, njengokuba amandla akhe ubuNkulunkulu esinikile konke okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu, ngokumazi yena owasibiza ngenkazimulo nobuhle bakhe. Ngachaza ukuthi amandla obuNkulunkulu uMoya oNgcwele iwona lawa asinika okuqondene nokuphila nokumesaba uNkulunkulu. Umoya oNgcwele ozokwenza umesaba uNkulunkulu. Umoya oNgcwele uzokwazi ukuthi yini okudingeka uyenze usekulokhu ukuphila ungakafiki kwelizayo. Athi uverse 4, esiphiwe ngakho izithembiso eziyigugu nezikhulukazi, kuze ngazo nibe ngabahlanganyeli nesimo sobuNkulunkulu. Iy'thembiso esizinikiwe zenza sibe ngabahlanganyeli besimo sobuNkulunkulu. Uyahlanganyela ngenxa yezethembiso, ngoba izona ezikukhuthazayo, izona ezikwenza ungabi yivila, ukhuthalele kakhulu ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho, ngoba uma wenze njalo awusoze wakhubeka. Lithi-ke, siphiwe ngakho izithembiso eziyigugu nezikhulukazi, ukuze ngazo sibe ngabahlanganyeli besimo sobuNkulunkulu. Uthi uma uqhamuka, amadimoni acabanga ukuthi iqhamuka uNkulunkulu, kanti iqhamuka wena, indodana yakhe. Mangithi indodana yakhe-ke, sengifake nawumama lapho, bangamadodana namadodakazi. Khumbula phela izwi leNkosi likucacisile, akekho wesilisa nowesifazane, siyafana kuKristu, simunye kuKristu sonke. Ngakho-ke khuthalela ukwenza kuqiniseke ukubizwa nokukhethwa kwakho, ngoba uma wenze njalo awusoze wakhubeka. Uma wenze njalo uyophiwa ngokwengcebo ukungena embusweni kaNkulunkulu waphakade weNkosi yethu nomsindisi wethu uJesu Kristu.
Jike nibalekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko, ngoba izinkanuko zenza sibhubhe. Balekele ukubhubha okusezweni ngezinkanuko. Akukhulunywa ngey'nkanuko zenyama kuphela la. Yebo, ngezinkanuko zenyama abantu balimele, abantu bazingcolisile, bawungcolisile umzimba kamoya. Ngike ngakuthinta, ngakhuluma ngakho. Uma ungowesilisa, gqoka izinto ezikumpintshayo. Khona abesifazane abanenkinga. Uma bebheka umuntu wesilisa amehlo abo ahlala lapha enzansi, abakwazi ukukubheka emehlweni. So uma usugqoka okumpintshayo uyabuka athi usibanibani unokuncane, usibanibani unokukhulu, bese imizwa iyasebenza kuyena, abese eyahala. Ekuhaleni kwelikamo uselale nawe wakungcolisa. Uzongena kanjani ezulwini uhamba ukhuba abantu? Hayi, ngiyabuza mina. Yeke ukugqoka izinto ezikumpintshayo. Nawe mama wesifazane, sisi, ndodakazi bani, yeke ukugqoka izinto ezikumpintshayo. Iyeke leyo nto, ngoba abantu besilisa bayakubuka, akubona bonke abazokhuluma, bese beyalimala, bese bayakungcolisa ngoba kwelikamoya sebelale nawe. Khona abanenkinga athi uma esefika ekhaya kuze kwehle ubuthongo abuyise isithombe somuntu ambone emini edolobheni, abese eyakhululeka, aneliseke, abese eyalala. Ungcolise bani? Yebo, physically uzingcolise yena, kodwa kwelikamoya ukhona lwabelile naye wena, ngoba kade uhamba nqunu ejobheni. Ungcolile, uthi uziphethe kahle, uthi unendoda eyodwa. Lawa amaningi osulale nawo kwelikamoya. Bazalwane, ake siphile impilo engcwele. Gqoka izinto ezikudedelayo, ungafaki izinto ezikumpintshayo. Gada ulimi lwakho, gada izinto ozenza ebusweni bakho, gada izinto ozenza emzimbeni wakho. Ugqoke uhlonipheke. Ungowesilisa, ungowesifazane. Ithempeli likamoya ongcwele leli. Usazophendula phambi kaNkulunkulu. Usazokhonjiswa bonke abantu obalimazile empilweni yakho. Ngiyakucela mina ngikuKristu, ngiyakuncenga mntaka baba, ake simkhonze uNkulunkulu ngobungcwele. Masibeni ngcwele ngoba yena ungcwele. Ngikhulumile ngoLesihlanu, ngathi impethu yasesihogweni ayifi, umlilo wakhona awucimi. Engingakushongo esengikusho manje ukuthi kunengoma eculwa khona. Alikho ibhimbi kuleyo ngoma, and zikhona zonke iy'ndlela. Leyo ngoma ithi maye, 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 angilalelanga ngani. So nawe ufuna ukujoyina lelo kwaya? Hayi, liyajoyina, ukhiphe imali, akukhokhwa mali. Tamase emhlabeni wenze uye kwanhliziyo ngise uzolijoyina lelo kwaya. Uthi uJesu kuzokusizana ukuzuzizwa lonke ulahlekelwe umphefumulo wakho. Ngesikhathi ucula lelo khaya yobe ulahlekile umphefumulo wakho. Bazalwane, ake sisondele kuNkulunkulu, simkhonze ngeqiniso, simkhonze ngobungcwele, silalele umoya kaNkulunkulu, senze izinto azikhulumayo. Ngeke ikusize injabulo yesikhashana. Abanye bakhishwa injabulo yesikhashana. Athi umuntu, hawu, ngingahlukana kanjani nobani? Hawu, ngingahlukana kanjani nokuthi? Ukholwa ukuthi ukufa kuzokuhlukanisa nje. Ebubuhlungu uma usuhlukaniswa ukufa, esihogweni uyokusha. Ave kuzosisiza bazalwane ukuhlala kuJesu, njengoba ekhuluma kuJohane 15:7. Athi uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, nocela enikuthandayo nikwenzele. Ake sihlaleni bafowethu, sihlaleni nje. Uhlale nje, yazi uhlaliswe kwevili, kodwa ukhuthale kumoya. Uthi kuverse 5, ngalokho nengezela inkuthalo yonke, nelekela ubuhle ekukholweni, nasebuhleni nelekela ukwazi. Bese ngenzela nje ukulithinte ngoba nawo Lesihlanu ngathi ngoqala kuverse 5 akwenzekanga. Kodwa sekuvuka inkulumo ezintsha ngalawo esasiwathintile ngoLesihlanu amavesi. Ngiyakholwa
uNkulunkulu mayithanda soqala ku-verse 5-ke kusasa, bese-ke inkonzo yethu iyaqhubeka. Siyanamukela nonke nini enisanda ukungena, namukelekile. Sikhuluma ngesihloko sobunye. Inkonzo lezi zaqala mhla ka-1 kuJanuwari 2024. Sisesihlokweni sokugcina esingunumber 5, iy'hloko kade ziwu-5. Saqeda ngo-1, 2, 3, 4, sikusihloko number 5, ubunye. Izinto esasizikhulekela lezo emkhosini wethu ka-21 days. uNkulunkulu akakugcine, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Ngiyacela ukuthi ngithandaze. Ake sifuqe. uNkulunkulu wethu onomusa, uNkulunkulu wethu onothando, siyabonga kakhulu bese sikuzwile. Sisize singabi ngabaluzwayo kuphela sizikhohlise, kodwa sibe ngabaluzwayo silenze. Ngiyakhuleka Nkosi, khona abathe basemkhosini, ngiyacela ube kanye nabo ubaqinise. Ngiyakhuleka Nkosi, kukhona abagulayo, ngithuma isandla sakhe sinamandla, ngithuma izwi lakhe eliphilisayo mabaphiliswe. Khona abadabukileyo ngendlela eziningi ezihlukene, ngiyacela ubaduduze ubaphilise. Nanoma yiphi inkinga umunye azithole kuyona, ngiyakhuleka Nkosi ukuthi wenzele igama lakho udumo, kodwa naye azi ukuthi kufuneka aqale amukele uJesu koRoma 10:9, abesevuma izono zakhe ngoba ziwudonga, zivimba kwawona lo mkhuleko wami ukuthi kuyena angasizakali, kodwa basizakala abalidilizile udonga. Siyabonga Nkosi, naloyo udumo sinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Babunze bami, ndiyavalelisa. Siyabonga kakhulu bangcwele nisiboleka indlebe. uNkulunkulu akubusise, akubiyele. Mahubo 139:5, uJesu Kristu inkosi.